Kunomuntu ofuna umuthi webusiness, siyakwazi futhi ukumnika umuthi webusiness. Kunomuntu ofuna umuthi wokuklina nje igazi, ukuthi hayi ngifuna nje ukuklina igazi ngithandeke, ngibone ngathi izinto zami ayihambi kahle, siyakwazi ukumenzela. Kunomuntu okuthiwa umbethwe idlozi, uthola ukuthi idlozi limbethe nje, azikho izinto kuba bamsizi ngalutho, uyafisa ukuthi naye afane nabo bonke abantu, inkinga ziningi, siyakwazi futhi ukumsiza kuleyo nkinga leyo. Kunomuntu othi yena uyafisa ukunotha, sisho kanjalo ukunotha, kodwa manje ukunotha kwakhe akafisa ukunotha ngokuthi athwale noma enzeni, enze lezi zinto lezi ukuthi usezobulala, enze yonke into. Siyakwazi ukumphakamisela abafana. Khona abafana simphakamisela bona. Labafana ibona abamsebenzelayo, kodwa yena ubasebenzisa ngokuthi abaphakele, ufuna behlale besuthu ukuze bezokwazi ukumnika yonke into. Usho ukuthi labafana abafana abafishane. Siyakhuleka ke emakhosini, siyakhuleka ke endlondlweni. Kuzo zonke indlondlo esendaweni ezahlukahlukene. Lo khulumayo ke ikhehla omkhulu Mathenyoka ohlala lana eNtuzuma A. Ikhaya lakhe ele eSkhothe eMjezi. Njengamanje ke sizokhuluma nje ngezinto ezahlukene la ekhaya namhlanje. Sikhuluma ngezinto ehlukahlukene noma ngezinto umuntu akasizakala ngazo kuleli khaya. La ekhaya siyakwazi ukulapha umsamo, ukulungisa nje umsamo wonke sokuqala phansi until sisuqede. Siyakwazi la ekhaya ukugeza ithonga uma limnyama. Siphinde futhi sikwazi ukulekelela umuntu uma eneyinkinga. Khona abantu abaneyinkinga othola ukuthi yinkinga ezimayelana nabantu abadala noma nomsamo walapha ekhaya noma neyinkinga ezahlukene. Siphinde sibuye sizokwazi ukuhlukanisela ke manje umuntu oneyinkinga yakhabo mani noneyinkinga yakhabo baba, ngoba kuye kwenzeke kuthiwa umuntu ubangwa yithonga. Lo muntu loyo sike sikwazi ukumhlukanisela ukuthi ithonga elisebenza kuyena ngabe iliphi. Siphinde sibuyeke, sesibuya ke ezintweni zabantu. Ngesiqale nje la siyakwazi ukuqinisa umuntu ukumgoma nje ngendlela efanele. Siyakwazi futhi ukuqinisa umuntu ukuthi angalimali noma angadubulika, sisho kanjalo. Siyakwazi ukugeza umuntu onamathunzi amnyama bese siyamqinisa, ngoba awukwazi ukuqinisa umuntu engageziwe. La ekhaya siyakholelwa kakhulu emanzini, siyakholelwa kakhulu ewashweni, kanti futhi umuthi siyawusebenzisa. Siyakwazi ukulanda izinto ezilahlekile. Kuyenzeka abantu uthola ukuthi umuntu ulahlekelwe izinkomo, ulahlekelwe ifoni, ulahlekelwe imali, izinto esikwazi ukuyibuyisa lezo. Nomuntu olahlekelwe into eyimoto nje, into nje ilahlekile siyakwazi ukuyibuyisa kahle kahle. Siphinde futhi sibe abantu abakwazi ukulekelela abantu ekuthini khona abantu abafuna ke lezi zinto ezahlukene. Khona abantu abafuna imithi le yokuthi umuntu athandeke. Siyakwazi ukumnika futhi lo muntu umuthi wokuthi athandeke. Khona umuntu ofuna umuthi weintombi, ngibeke kanjalo, weintombi. Siyakwazi futhi ukumnika umuthi weintombi. Kunomuntu ofuna umuthi webusiness, siyakwazi futhi ukumnika umuthi webusiness. Kunomuntu ofuna umuthi wokuklina nje igazi, ukuthi hayi ngifuna nje ukuklina igazi ngithandeke, ngibone ngathi izinto zami ayihambi kahle, siyakwazi ukumenzela. Uma umuntu onegazi elimile, ngoba asifani, khona umuntu onegazi elimile nje
uthola ukuthi noma umbona endlini uboti kodwa useyaphila lona onegazi elimile nje siyakwazi futhi ukulungisa lelo gazi simbuyisele esimeni. Kunomuntu okuthiwa umbethwe yidlozi, uthola ukuthi idlozi limbethe nje azikho izinto kuba bamsiza ngalutho, uyafisa ukuthi naye afane nabo bonke abantu, inkinga ziningi, siyakwazi futhi ukumsiza kuleyo nkinga leyo. Siphinde sibuye size la, kunezinto ezikhona la ekhaya, sinazo iziqhabo, sinazo iwasho zezinto ezinhle, sinazo inhlanhla zokuwina uma udlala izinto ezithile zomagembula lezi, sinazo futhi izinto ezikhanyisa izinto zethonga. Kodwa ke before usebenzise lezi zinto sike siqale sibhekeke ukuthi ngabe ufanelekile yini ukuthi ungayisebenzisa, ngoba kunabantu abathi mabezosebenzisa izinto kanti umuntu mhlambe usemanzini noma umuntu osefinele iminyama noma uma wakhe wayishwathika inzila whatever into ezifana nalezo, uthola ukuthi mayesha lezi zinto mase zingamsebenzeli. Iyona ke lento futhi simsiza ngayo umuntu siqale simbhekele kuqala ukuthi lezi zinto zizokwazi yini ukumsiza kuqala, angathathi izinto kanti ngeke zikwazi ukumsiza ngoba unenkinga enkulu. Siphinde sibuyeke size la, kunomuntu othi yena uyafisa ukunotha, sisho kanjalo ukunotha, kodwa manje ukunotha kwakhe akafisa ukunotha ngokuthi athwale noma enzeni, enze lezi zinto lezi ukuthi usezobulala, enze yonke into. Siyakwazi ukumphakamisela abafana, khona abafana simphakamisela bona, labafana ibona abamsebenzelayo, kodwa yena ubasebenzisa ngokuthi abaphakele, ufuna behlale besuthu ukuze bezokwazi ukumnika yonke into. Usho ukuthi labafana abafana abafishane siyakwazi ukubaphakamisela labo bantu basebenze, bamsebenzele kuphela, hayi ukuthi bafune igazi, abafunele ukuthi badla amasi nje, ufune ekhaya amasi engapheli ukuze uzokwazi ukuthi ube naleyo nhlanhla. Leyo nhlanhla ke ikulethela zonke izinto osukuyidinga, uyabathuma bakwenzele yonke into oyifunayo, kodwa kufuna behlale benjani, basuthi. Labantu ke badla kanjani? Badla kathathu ngosuku. Isitsha sabo sihlale si-clean, leso sitsha mabeqeda ukudla siyathathwa sibekwe njengabo bonke abantu, ngona basuke bethi abantu abaphilayo, kodwa sina siwe sithi abafana abafishana abakuyibona abasebenzayo. Kodwa sisazoyikhipha kahle leyo video enhle ezochaza ukuthi laba bafana abafishane batholakala kanjani, yini umsebenzi wabo, benziwa. Okay, la isikhathi esiningi njengamanje besisakhuluma ngokungane ngezinto esiyisebenza la ekhaya. La ekhaya ke siyakwazi lokubethelela, siyakwazi futhi ukukhiphela into egqitshiwe, siyakwazi ukukhiphela into efakiwe kuwena mhlawumbe esebenza kuwena. Ziningi izinto esikwazi ukukusiza kuzona. So ke sicela ukukhona umuntu odinga usizo ngalezi zinto zonke sesiyibalile. Siphinde singene kubantu abasha kakhulu. Into zabantu abasha ke zikhona kakhulu, zikhona, kodwa sicela ukuthi ngisho kuthiwa uyazifuna izinto ungayifuni phela uzocindezela abanye abantu. Kodwa ke siyacela ke njengamanje ukuthi abadinga izinto kuyatholakala la ekhaya, zonke izinto esizibalile. Nabanye ke kukhona isimemo esisazophuma nje maduze nje esizobe simcela nonke nobonke abalandeli bensika yesizwe ukuthi cha nike niphelele nje, siyobe siyokwenza into enhle indumezulu. Kodwa ke leso simemo sizoqhamuka kungekudala. Kodwa kubalekile ke kakhulu ke njengamanje, kubalekile ukuthi ni focus kulezi zinto esesiyishilo, nikwazi ukuthi nobani onenkinga eze athola usizo ngale nkinga kabhekene nayo. Ukuthi ukuphi nendawo siyakwazi ukuthi sifinyelele kuleyo ndawo okuyona. Mhlawumbe maduze futhi sobe sinivezela nama product amahle aphuma la ekhaya, mahle nje kakhulu, anosizo futhi kakhulu. Nabantu ke abadinga ukuhlaziyelwa amaphupho,
ukhona ulife akade sithi sizowenza la nomuntu ozobe ekwazi ukuyibuzela yena eyikhulumele yena, kodwa maduze lokho sizokwenza. Mawufuna ukuhlaziya iphupho sikhona, sizokuhlaziyela iphupho lakho. Mawufuna futhi ukuchazelwa mhlambe ngenkinga obhekene nayo, ngoba siyahamba siyothwasa kwabanye abantu, uma sesibuya uthola ukuthi akusebenzeki, noma sithi mhlawumbe usebenze iviki elilodwa mhlawumbe akusasebenzeki, kwesinye isikhathi sikhona futhi sizozama ukuthi sikubhekise ukuthi ngabe kukuphi la uvaleke khona, ngoba singogobela kukhona nathi la esijike singaboni kahle khona, mase sinqena ukuthi sikhulume nabanye odokotela noma nezinye izangoma ukuthi yazi lapha angiboni kahle, mase uyakhanyiseleka. Ungasabi ke dokotela noma ngabe yimuphi udokotela ukuthi ubuze nakwabanye odokotela ukuthi cha nginenkinga la, ngoba akekho umuntu othi perfect oyazi yonke into. Ngiyacela ke nje kakhulu nabantu nje, ngiyacela nje ngisho izangoma nani nabathandazi bawukhwala abangaboni kahle khona basondele sibasize bebuze. Inamba ke esitholakala kuyona okufuna nje siyazi, inamba esitholakala kuyona kakhulu ithi 072. Inamba esitholakala kuyona la ithina la ukuthi sitholakala khona yonke into esizakala khona noba onenkinga, ithi 072 540 44 89. Ithi 072 540 44 89. Umkhulu Mathenyoka lo. Siyabonga.